Lezi izindaba zo-1 KZN TV ifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Bathi-ke ibambe ngakho abeseka uSimakade iqalile namuhla ingqungquthela ye-IFP kanti i-IEC ithi-ke kayigcini nje ngokuvotisa. Uhlangothi lweseka umntwana uSimakade Zulu esihlalweni sobukhosi besizwe samaZulu bubambe isithangami nabezindaba eThekwini ngenhloso kokudingida kabanzi phakathi kokunye indlela yaphambili ngesinqumo senkantolo enkulu yaseGauteng amacala kathinta abanye basendlunkulu nokunye lokho kuza ngemumva kokuba osukwini layizolo lenkantolo ichitheke isenzo sikamangamelwa kuleli sokuvuna kokuqoka kwesilumi esiZulu kazolithini ecaleneke lokuphonsela inselelo lesisenzo elafaka komntwana umbonisi kanye nomntwana uSimakade bekhala ngokuthi-ke kakulandelwanga imigomo efanele. Abeseka uhlangothi lukaMntwana uSimakade kwesokuba isilo sesizwe samaZulu bathi isinqumo senkantolo enkulu yaseNorth Gauteng sokuchitha isenzo sikaMengameli kulelo Cyril Ramaphosa sokuvuna ukubekwa kwesilo uMsizulu kazolithini sisho ukunqoba kubo. Ingonyama isemukela inhliziyo ekhulekile isinqumo senkantolo lapho sichaphazela ukuqoka kwendlulamithi iqokwa ngumongameli wezwe. Okunye okumqoka ngokwengonyama lesi sinqumo sisho ukunqoba kubantu basesifundazweni sakwaZulu. Nakubiziko belibike ukuthi-ke lolu hlangothi libambe isithangami nabezindaba kube nokudideka lapha bengabonwa nangokhalo njengoba-ke beyiqhelanisile nalesi thangami. Isibize isithangami sebezindaba nathi bengakasilayeli ukuba sibize isithangami sabezindaba egameni layo ngoba ingonyama iqonda ukuthi ngayikwazi ukuthi iphume iyobikela isizwe ngesinqumo senkantolo ingakayibikeli indlunkulu kuqala. Kulesi thangami esethulwe umntwana uLondiwe wenye izindlu ngesikhathi abezindaba bekhombisa ukudideka udaluleke ukuthi umele zonke izinhlangothi ezithintekayo kufaka phakathi nesesilo esisesihlalweni. Ukhwele wadilika kwabaxova indlunkulu ethi-ke beyindlunkulu bayezwana kepha-ke lapho ababheke ukuzuza yibo abaphehla udweshu. Umntwana umbonisi ngezwi labameli bakhe uthi njengoba senkantolo akekho esayidini la umntwana uSimakade o esayidini la mntwana uMisuzulu at the time because ama-application ayefakwe kunganama title ngaleso sikhathi ngaphandle kwe-title yokuzalwa yobuzibulo bakhe. So uthi basupporta ukuthi akubuyelwe ekhaya ngoba lo mhlangano kuyiwona ekuthokwakhethwe ngayo umntwana uMisuzulu lo mhlangano ubungekho emthethweni umndeni lo. And ngikuphinde namhlanje ukuthi kaZulu akazi abantu bakhona bexabana. AZulu abantu bakhona, yes they may have ama differences ngokwembono nangayo yonke into, but kahle abantu bebebangisa umsindi indlunkulu ama friends of indlunkulu noma ngizothi abasondele nabangani basendlunkulu okubona wona namhlanje ukuthi abantu abahamba nabantu abathile njengoba kuthiwa ikhona indlulamithi noma ubani akusibo abantu bakaZulu laba. The members are core members of ifamily ekhulunywa ngayo esifisa futhi noma kuqhutshekwa kuyiwa phambili noma ngabe kusasa noma phambi kwakusasa noma ngabe yini enye nje abantu abayaziyo o abayizwayo ningababangisa abantu bakaZulu umsindo abawubangi umsindo namanje futhi abawubangi khona manjalo uSolwazi eNyuvesi yaKwaZulu Natal uthi-ke lesinqumo okwamanje kasisho ukuthi isizwe samaZulu kasenaso isilo. Isinqumo sisho ukuthi phela ukunikezwa kwakhe isitifiketi kwakungekho emthethweni njengoba sithi it's unlawful kusho ukuthi kwakungekho emthethweni ngoba kukhona ongazange kulandeleke ngokuhlangothi lwamasiko. Kusho ukuthi sisho njalo ukuthi indlela noma inqubo okwafinyelelwa kuyona isinqumo sokuthi abekwe ubayede indlulamithi asihambanga kahle yilesi simo esizolungiswa manje. Njengamanje isizwe samaZulu senayo inkosi uyena oseyinkosi. Uma ngabe kwenzekile ukuthi isilo sisuswe esihlalweni kusho ukuthi sibuyela eqaleni. Umndeni ufanele uhlale phansi ubize amakhanda zonke izindlu zizoqala phansi zibe nomhlangano wokubonisana. Kusho ukuthi nje umphumelo walokho okuzotholakala okuzotholwa ikomiti
ulele endlunkulu ukuthi abantwana baseNdlunkulu fanele bahlangane uma bethi ke sebayamkhipha esihlalweni kusezandleni zabo. Ukukhulumela ihhovisi lesilo estatementini asithumelele abezindaba ushaye ngamafuphi ethi isilo kanye nabameli bakhe nabadala baseNdlunkulu basasicubungula isinqumo senkantolo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umengameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa uthi ke makhulu amathuba ukuthi ngokhetho lwangonyaka ozayo ka-2024 iqembu elibusayo lingakwazi ukuthola ngaphezulu kwamaphesenti angu-50. uHlabisa uthi IFP kulungele ukungena emandleni ibusele lizwe. Usho lokhu ke ngekathi kuqhubeka ingqungquthela yonqubomgomo yaleli qembu ezothatha ke izisuku ezimbili eMbizo Hall eMpangeni. Iqembu eliphikisayo esifundazweni KwaZulu-Natal, iNkatha Freedom Party, isingathi ingqungquthela yenqubomgomo yezinsuku ezimbili emva kweminyaka eyi-15 lagcina ukuyisingatha ngonyaka 2018. Umengameli waleli qembu uVelenkosini Hlabisa ekhuluma nezihambeli zaleli qembu kule ngqungquthela uthi maningi amathuba ukuthi iqembu elibusayo lingakwazi ukuthola amaphesenti angaphezulu kwama-50 nokunganika leli qembu ithuba lokubusa. Next year will be a watershed moment and a turning point for South Africa. The chances are high that the ruling party, for the very first time since 1994, will achieve less than 50% majority. That opens the door to a fundamental change in governance. The IFP is ready to lead and ready to govern. Iqembu IFP liphinde lacacisa ngombimbi lwamaqembu azosebenzisana emva kokhetho ngenhloso ukuketula iqembu elibusayo. uHlabisa uthi bazoyokhethweni bezimele njengeqembu le-IFP kanjalo nemikhankaso yabo bazobe beyenza ngabodwana ngaphandle kokusizana namanye amaqembu. The IFP is no stranger to coalitions. We have worked with other parties for decades seeking common goals. Umntwana kaPhindangene himself taught us to always engage across political boundaries. The IFP has entered into the multi-party charter for South Africa, but the IFP remains autonomous. We will contest the 2024 elections as an independent IFP. We will campaign alone, no joint campaigns. Lengqungquthela yenqubomgomo kulindeleke idonsa izinsuku ezimbili eHall eMbizo eMpangeni. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Ophiko lokuxhumanisa umphakathi kwinhlangano engamele ke ukhetho kuleli IEC uDokotela Nhlanhla Hlongwane uthi umphakathi awunakho ukuqonda ukuthi ke le nhlangano yenzani uma lungekho ukhetho. Kusho lokho ngesikhathi kubanje komcimbi okubungaza usuku labantu abaphila negciwane lesandulela ngculazi nengculazi uqobo esayidi kogula seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. uDokotela Nhlanhla Hlongwane wophiko lokuxhumanisa umphakathi kwinhlangano yengamele ukhetho IEC uthi kuumsebenzi wabo ukwenza abantu baqonde kabanzi ngalenhlangano bazi ukuthi ayiqhamuki uma kuvotwa kuphela. Ukusho lokhu ngesikhathi kade begubha usuku lwabantu abaphila negciwane lesandulela ngculazi nengculazi uqobo esayidi. Thina IEC sinalento yokuthi abantu bahlale bebuza ukuthi malungekho ukhetho IEC wenzani. Ake sihlangana nama stakeholders ethu sifundisane ngoba sibelieve kule holistic approach. Sibafundise ngedemocracy ukuthi kuparticipate kanjani. Kwenziwa yini kufanele bahlale bebambe iqhaza. Noma amandla lawo basic needs engakho met wenze njani mangabe usu operator ku democracy. So ke namhlanje ke sihlanganele lokho ukuthi kungathi mangabe kukhona amalanga or ama commemorative days ku calendar yonyaka wonke yase ube seveza izinhlelo abanazo njengoba ethi basebenzisana nomnyango wezemfundo ukufundisa abantwana
ngentando yeningi besabancane. Government ke mase wakhiwa abantu nathi sifuna ukuthi lawo ma-government departments sisebenzisane nawo. I-Department of Health sisebenzisana nayo, i-Department of Education sinama-programs esiwarana through i-Department of Education ngaphakathi kwi-curriculum emaklasini ukufundisa nge-importance ye-democracy abantwana besebancane bengakafiki ezingeni lokuthi bavote. Uveze nohlelo lokufundisa ngokuvota oselidala amathuba omsebenzi. Kwi-voter education program yethu siqashe abantu bonke umasipala njengoba la iKZN sinomasipala abawu-44 kunabantu aba more than 44 omasipala abakhulu sinabantu abangaphezulu more than 1 abafundisa nge-voter education, abafundisa nge-civic participation nale-importance of i-participation by individuals. Ezindabeni ze-1KZN TV kube kuzamando Sicele ngisesayidi. Abaphothuleke ukuqeqesha ngokwakha impahla yasendlini bathi ke impilo angeke isafana njengoba ke sebehlomule ngekhono eliyingqezi vele laba ke basho kanje ngesikhathi umnyango wezakhiwo zahulumeni KwaZulu-Natal Public Works ithwesa ke iziqu kubantu abasha bebeyingxenye yohlelo lwe-EPWP lokwakha ke ifurniture. Ungqongqoshe kulomnyango Sipho KK Nkosi uthi ke ngalokhu bazama ukwandisa intshe namakhono emsebenzi yezandla ngenhloso yokwandisa amathuba okwakha umnotho. Lolu hlelo ke belibanjelwe komkhulu lomnyango eMgungundlovu. Abahlomuleke uhlelo lokufundela ukwakha ifurniture bathi babonga ithuba njengoba sebethole isitifiketi zabo. Laba basho lokhu emcimbini obubanjelwe ekomkhulu lomnyango wakwa Public Works esifundazweni KwaZulu-Natal emahhovisi abo eMgungundlovu. Kanti baveze ukuthi sebenenkampani yabo ebizwa nge-co-op. Lokho kwenzakalile okuhle thina ngathi ngenzeka nakwabanye. Njebe ngiwumuntu omusha wesifazane angeke ngisakwazi manje ukuthi ngiqashe umuntu wesilisa ngithi akazongenzela something kumina. Sengiyakwazi ukuthi ngisebenzise i-drill, ngiyakwazi futhi ukuthi ngishayele isipikili umuntu wesilisa nje useceleni. Futhi siyakwazi ukwenza ama-autom la awusihlala kona endlini. La nganakekile ukuthi imali yakho iyakwazi kodwa manje sengumuntu wesifazane sengiyakwazi ukwenza i-autom nongani nginazo zonke izinto zokwenza kodwa nje i-autom ngiyakwazi ukuthi ngihambe sohlala ephaya ngawo ama-autom. Ungqongqoshe kulomnyango uSipho KK Nkosi uthi basifezekisile isithembiso sabo abasenza. Bonke labantwana bethu abebe-17 bakwazile ke bonke ukuqeda kahle ngokusho kwabafundisi babo bazothola ke namhla izitifiketi zabo. Kodwa kokubaluleke kakhulu yilokho esakusho ngoJuly ukuthi sizokhuluma nomnyango wezokuthuthukiswa komnotho ophethe umhlonishwa ubaba uDuma and sakhuluma ke nabo bafika bazobalekelela abantwana bethu njoba sashila ukuthi sifuna ukuthi bakhe inkampani yabo cooperative abazokwazi ukuthi basebenze ndawonye bakhe imisebenzi. uNkosi uthi bazobelekelela laba ukuthi baqhube umsebenzi wabo kanti uphinde wanxusa ukuthi bangamonelani enkampanini yabo. Ngeke ukuthi obasebehambile labantwana singabalandeli ukuthi la bayakhona bayapi ukuze kungeneleleke la ukudinga khona ukungenelela. Bese ke siyabonga kakhulu kuhulumeni kazwelonke ophethe ubaba upresident uRamaphosa ukuthi asize kakhulu ukuthi asinikeze imali ye-EPWP sikwazi thina ukuthi siqeqeshe abantwana bethu kumakhono. Kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi thina njengekwaZulu-Natal sinyusa ibar. Sifuna ukuthi abantwana bangene bezothola istipend se-EPWP kugcina sekwamakhono azobaphilisa impilo yabo bonke. Sifuna ukuba iKwaZulu-Natal ephumelelayo okwazi ukuthi inciphise ukungaqashwa kwabantu bethu abashi kakhulukazi nabo futhi abadala bese ke namakhono anyuke kakhulu. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Asike sisishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele zona indaba ze-1KZN TV nazi-ke kuyizona ezihamba phambili. Bathi-ke ibambe ngakho abeseka uSimakade iqalile namuhla ingqungquthela ye-IFP kanti i-IEC ithi-ke kayigcine nje ngokuvotisa.
Kukhala-ke ngothishanhloko oxosha abafundi esikoleni samabanga aphezulu ithola imfundo secondary esezinqoleni ogwini seningizimu nesifundazwe. Omunye abafundi bamatikiletsheni oxoshwe sekuzobhalwa izivivinyo zokuphela konyaka uthi-ke ufikelwa imicabango ebhedayo ekhanda lakhe njengoba waxoshwe esikoleni bangakwazi ukubhala izivivinyo. Ekhuluma neziko lezindaba uthi-ke ikusasa lakhe libona lishabalele kanti-ke into ayixoshelwe esikoleni ukuthi nje wafika sekwedlula isikhathi. Umfundo benza umatikiletsheni engeke simdalula igama ukumvikela uthi wahlukumezeka kakhulu esikoleni kungekho omlekelelayo njengoba exoshwe sekuzobhalwa izivivinyo zikamatikuletsheni zokuphela konyaka. Uthi waxoshwa uthishanhloko wakulesi sikole samabanga aphezulu ithela imfundo secondary esezinqoleni. Ngahlukumezeka kakhulu ke esikoleni yabo. Ahlukumezeka kakhulu. Uhlukunyezwa uthisha because into yami ayiqalanga in fact ka grade 12 yaqala grade 11. Uthi kwesinye isigameko uthishanhloko wake wamvalela ehhovisi wamshaya ngempama nangamaqhuba. Mina base bengivalele eoffice ke mina okuyila waqala khona ke bangitshela ukuthi mina vele isikole siyangehlula ngisiyeke mina isikole ngisafundelani yonke leyo nto. Ngathi ngisanake lokho uthisha omkhulu wayesengidumela ngempama ke yabo. Angishaya ngempama wathi nje uzozilungisela mina. Ngishaya ngempama emva kaloko agcina ngishaya ngempama ngathiwa ngomuntu usengishaya ngamanqindi. Iqhuba uthi kufike la bemphoqelela khona ukuthi asayine incwadi ethi isikole siyamehlula. Uyena ke base behlangene bonke ke sebengicengela ukuthi angisayine incwadi bese ngoba isikole siyangihlula indaba ngaqhubeki nalezi zinto zami ze-art ngoba at least zona ngathi ziyangisebenzela. Bathi ngcono ngivele ngiqhubeke nazo ngihaye lezi zinto ngihaye izinkondlo. Abanye abafundi engeke sibadalule bathi nabo baxoshwa ngendlela abangayiqondi kusona lesi sikole benza ugrade 10 no grade 8. Bengenza ugrade 10 ethola imfundo ngaxoshwa lokho kungiphathe kabi kakhulu. Mina bengifunda ethola imfundo ugrade 8 ngixoshiwe ngixoshwa uMr Bekwa bengixoshelane isiqoko engangisigqokile esikolweni. Uthinta umnyango wezemfundo ngalolu daba uphawule kanje. Sinomfundi owafika late esikolweni kunesikhathi okufanele afike ngaso ukuthi isikolo sayithatha wrong lento noma sayithatha right but nama implication omfundo ongabhalanga manje okuyinto so-investigator sicele noThomkhulu asinikele i-report because kube kumbi kakhulu nje nanokuthi singatshelwa ukuze kufike ekutheni umfundi angayibhali i-exam yonke. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuzamando sicele ngisezinqoleni. Inhlangano yezisebenzi zomnyango wezemfundo sezathatha umhlala phansi Association for Retired Personnel ibeke nomcimbi okuphethe unyaka eBond Hotel eMpangeni. Uhlalwa lenhlangano Elias Mkhwanazi uthi ke bajabule ngomkhankaso wabo ukuhambisa izicathulo esikoleni ngakho ke babone kufanele ukuthi ke babe nomcimbi okuvala unyaka bebungaze izinto abasezuzile. Inhlangano yezisebenzi zomnyango wezemfundo sezathatha umhlala phansi Retired Personnel evaleke unyaka ngomcimbi lapho ke behlangane khona bekhumbuzana nje ngezinto abazizuzile kuqala unyaka ukuthi kube bawuphothula kanye ke nokubonga uNkulunkulu ngokuthi usabagcinile. Emphakathini singenile kakhulu kulonyaka ngeoutreach program la siqoqe khona izicathulo zeingane ezingama-orphans sayihambisa ekoleni ezine izicathulo eziwu-8 kube impumelelo kakhulu and sizoqhubeka nangonyaka ozayo sikwenze ngoba siyabona ukuthi isikhulu isidingo sokuba ingane zisizakale kakhulu ezinhlwempu. So thina nje abantu eseberethayile siyafisa ukuthi sibuyisele emphakathini lokho uNkulunkulu asiphe khona. Umkhwanazi onguhlalwa lenhlangano uthi ke banesifiso sokuthi nabanye bese ke iphethini kubo nokuthi ke bafisa ukuthi lenhlangano yabo isabalala ke isifunda sonke saseKingcitshwayo. Bafisa ukuthi inhlangano enjengalena ingaqhubeka ibe khona nakwezinye indawo. Njengoba sila eMpangeni nje siyafisa ukuthi naseshowe sifike ukuze la eKingcitshwayo yonke ibe khona inhlangano enjengalena ngoba siyabona ukuthi kuyasiza ikakhulu nathi ukuhlangana sibadala sibe ndawonye makukhona ogulayo simhambele makukhona oshonelwe sikwazi umhambela samza umkhuleko
kuyasiza impela kakhulu ngakho ke siyafisa ukuba sisabalalise nako-Showe nako-Nkandla nako-Melmoth King Cetshwayo yonke nje impela kube khona inhlangano enjengalena. Izikhulumi ezahlulene beyishiyelana inkundla, izwi lenkosi, umculo nakho ke bekuyingxenye yalomcimbi. Ezindabeni ze1KZN TV ngenguSamkeliso Ngqulunga kusempangeni. Sikhuluke isililo kubathandi bomculo eNingizimu Afrika kulandela ukwedlula emhlabeni kwehlabani somculo weAfropop ubulelwa Mgudukane obedumeke ngelikaZahara. Lo mculo ke waduma ngengoma yakhe ethi Loliwe ngo2011 wedluleke emhlabeni neminyaka engama-35 ngemuva kokuqinwa kokugula isikhathi eside kanti kushonele esibhedlela saseGoli lapho ke bexilonga khona ngenkinga yesibindi. Izakhamuzi zakuleli ke zizwakalise ukudabuka zaphinde zadlulisa amazenduduzo emndenini kaZahara. Indaba ezibhlungu esizizwe namhlanje sisibhlungu kakhulu. Ngithi dudu emndenini wakaZahara ngiziswa ubuhlungu obukhulu njengathi nathi nje sangabalandeli bakhe uZahara sibhlungu kakhulu ngisho emoyeni. Nje uZahara besibusisa kakhulu ngomculo wakhe omuhle nothandekayo omnandi. Sithi dudu kakhulu bakithi emndenini kuyimina mntanami siswami izami ibhlungu nje kakhulu ngoZahara ibhlungu kakhulu. Silimele kakhulu nje ngomculo wethu uZahara umculo wethu ube yi-songwriter ephinde iculele ubecula kakhulu and somkhumbula sithi emndenini wakhe dudu engathi ngalala ngokuphumula kuZahara ke somkhumbula nengoma yakhe le eyadla kakhulu lonto zanele yadla kakhulu ama-award le yathanda kakhulu ithi Loliwe hayi dudu la hayi man tiswana naye. Ngithanda ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini kaZahara ushiye ngokukhulu ukuzuma ade singalindele. Baningi ama-celebrity asehambile emhlabeni nakho ukuhamba kwakhe besingazi nokuthi usesibhedlela lokho kusiphatha kabi. Ngizocela ukuqala ngokududuza umndeni kaZahara ngesehlo esibehlekele. Ngiphinde ngisho ukuthi nathi siyi-South Africa silimele kakhulu ukuhamba kwakhe ngoba ube umculi onethalente eliqhazile, ube nethalente elibonakalayo eSouth Africa. Siyasizwa ubuhlungu kakhulu ngokusihambela kwakhe ngoba empilweni yethu besiduduza ngomculo wakhe siphinde futhi besimthanda njenge-South Africa. Inkosi yami yazi ngiphatheke kabuhlungu kanjani ngiyaqala ukuzwa le ndaba ezingikhuluma right now la kwi-mic ukuthi uZahara useshiyile emhlabeni. Indaba ezibuhlungu nje anganothi ngizokhuluma ngithini. Ngiphatheke kabuhlungu kakhulu. Ngihambela nami la eMsinga Mall ngithi ngizobona nje abantu eMsinga ezingisebenza khona but esithola indaba ezibuhlungu. Ngithi sizwe sakithi saseNingizimu Afrika ezisimazi uZahara celebrate ekhulu ngalendlela eyisimanga ngendlela esimthanda ngayo. Bafowethu asilaleni ngenxeba nesendo kakhulu nami nje nginyusa lawo mazwi enduduzo emndenini kaZahara. Isilimele kakhulu iSouth Africa yonke ilimele. Ukudlula ke komculi kusuke kusho olukhulu eSouth Africa ukuthi siyalimala ngempela futhi especially ke thina ke nje sibuye sithuthe nomphakathi siyalimala ngoba ibona abantu laba esithokozisa ngaba abantu bahambe sibadlala la endleleni ukuze abantu bekwazi ukuthi behambe nje kahle bejabule bethokozile. Manje nje ukulimala komculi silimele kakhulu siSouth Africa nasendimeni ke umculo iAfropop ilimele kakhulu njengabantu abaletha umculo osiduduzayo ofika exactly kule ndlela kule ndawo esisuke sifisa ngayo banomculo oduduzayo osithoba kakhulu inhliziyo. Asiphinde sithishelele ey'tolo futhi sobe siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZN TV nazi-ke besithi izona ey'hamba phambili. Bathi-ke ibambe ngakho abeseka uSimakade iqalile namuhla ingqungquthela ye-IFP kanti i-IEC ithi-ke kayigcini nje ngokuvotisa. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli lu-19.03 emaqhathaniswa nedola laseMelika libo 23.94 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani libo 20.50 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona $1,987.81 ounce olungahluziwe wona bo $76.03 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Inhlangano kwesingethi ibhola lezinyawo kuleli safi sithembise kumeseka umqeqeshi weqembu lesizwe iBafana Bafana Hugo Broos ngakho konke kakudingayo ngaphambi kwe-Africa Cup of Nations engomasingana wangonyaka ozayo kusukela ngomhla zizine kuya ziyishagalolunye ngenyanga ezayo. iBafana Bafana ke izoba nenkambo eStellenbosch Western Cape ngaphambi komdlalo ubungane neLesotho ozobe ungavulelekile kubalandeli ngomhla zili-10 kuye omasingana. Lo mqeqeshi kucela ukuthi ke iligi iqedwe ngomgqibelo ozayo ukuze abadlali bezothola isikhathi sokuphumula ngaphambi kokuthi ke kuqale ikhefu ukuze ke abe nesquad esiwumqemane nokuyinto ke isafa ethe izoyibhekisisa. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyagoqa besiphathile zona sona namhlanje. Mina nawe ke asiphinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.